Sanibonani bazalwane, sanibonani makhaya. Umamthandazo Khumalo lo oqhamuka eSoweto, eZola South, noma ungathi eZola 2 kuyafana. Namhlanje ngizoxoxa ngokubonga. Ukuthi kuyini ukubonga futhi kunanzuzoni ukubonga. Ukubonga kuyinto enkulu. Ukubonga kuyinto enkulu futhi kuyawukhulula umoya wakho uma sowubongile la osizwe khona. Sekukaningi ngihlangana nesimo lapho abantu beyolashwa eindaweni zikamoya. Utholisakale ukuthi umuntu ulashiwe kodwa ethi noma kufanele anikele acomplain. Manje ngifuna ukucacisa kulokhu kulaba abalashwayo ukuthi mawuyolashwa kufanele ukuthi kube khona umnikelo othize owushiyayo lapho, ngoba lo muntu okulaphayo wembethwe, yebo wembethwe amandla kaMoya Ingcwele, uhanjiswa yingilosi, uhanjiswa yithunywa zakubo. Awazi wena ukuthi lapha emoyeni uma lo muntu inhliziyo yakhe yonakala ngokungabongi kwakho, awazi ukuthi lapha emoyeni kwenzakalani. Uma lapha emoyeni kule ingilosi ezimphethe zingajabuli, kwenzani kuwe? Uma inhliziyo yakhe ingajabuli ngokubona ukuthi awunikeli, kwenzani kuwe? Noma kanjani ukhona umthelela ozoba khona kuwe. Manje muhle umuntu obongayo. Sowufikile esigodlweni thize, ugula unjalo. Esinye isikhathi awunalutho. Siyafika izimo eziphuthumayo. Tholisakala ukuthi kufanele uye kumelaphi kamoya, hayi kudokotela wesilungu. Mawufika lapho ungenalutho, ulashwe. Kodwa enkulumeni kuyavunyelwana ukuthi ngizobuya gogo noma mkhulu. Uma sekulungile bese ngibambekile, umuntu onozwelo, angeke abe nenkinga. Kodwa mase sowusebenzela ukuthi iningi nalomnikelo awufunayo mningi, mawucomplaina uze ugcine sowuziroba. Uma ucabanga ukuthi uroba leso sigodlo, lalela, kurobheka wena, ngoba uzohamba indlela. Ngelinye ilanga kuzokubamba phela ukugula. Ngelinye ilanga inkinga izofika edinga umoya. Uyodlulela phambili ngoba awungeke usakwazi ukubuyela emuva ngoba wake waganga ngokunganikeli. Udlulele phambili. Mawufika phambili uhlangane nomelaphi akutshele ukuthi yazi inkinga yakhe ibangelwa ukuthi awubongi wena. Amadlozi alabelaphi ohamba ungena uphuma kubo ushintsha izigodlo, yiwe lo sekubangela lenkinga. Umoya phela lo, angeke ulwe nomoya into ongayiboni futhi ngeke uyidoje ngoba umoya. Manje ungafuni ukuthi kungalungi kuwe. Ungafuni ukuthi umelaphi ethi meke sondela phambi kwezibani abiza igama lakho, noma engabizanga igama lakho, esho ukuthi lo muntu, laba abantu bafika banganikeli, ekhuleke kabuhlungu ngawe, ekhali ngani ngoba nimrobile. Ungafuni ukuthi kube njalo. Mubi umuntu ofika emoyeni ngobugebengu. Mubi umuntu osuka komunye umelaphi aye komunye umelaphi ekhulume kabi lo melaphi ephuma kuye ngoba baxabene ngendlela abaxabene ngayo noma kungahambanga ngendlela bekufanele kuhambe ngayo. Hamba kahle la emoyeni. Kunalomkhuba wokuthi ikakhulukazi kubathandazi
badeleliwe abathandazi, bathathelwe phansi abathandazi. Umuntu mekefika ethole lonke usizo bese athi umoya kaNkulunkulu. Kungani kufanele ukuthi anikele umoya kaNkulunkulu? Yazi mawulifunda iBhayibheli, uJehova uyayidinga iminikelo ey'nkonzweni. Iy'nkonzo ziranwa kanje. Iminikelo iyakhishwa emasontweni. Makunama-event emasontweni abazalwane basuke banikelile. Kuyanikelwa ama-10%. Kuyanikelwa mekucelwa ngey'mali ezimhlophe. Kodwa nithi manifika emaladini anifuni ukunikela. Kuthiwa umoya kaNkulunkulu. Nasesontweni kurana umoya kaNkulunkulu angithi. So nasemaladini kurana umoya kaNkulunkulu. Engikucelayo mina ukuthi abantu mababonge. Kungaze kuthukuthele iy'thunywa zabelaphi. Mababonga abantu ukuze izinto zabo zihambe kahle. Uthi mawuphuma uphume uthole negama lesibusiso ukuthi inkosi ihambe nawe kube umusa. Ngempela kuzoba njalo. Kodwa udoje sohlangana nomelaphi eShoprite, uphusha itroli egcwele. Uthi gogo ngiyabonga, yazi ngaphila ngaphola gogo. Uzu-introduce ugogo kulabantu uhamba nabo. Kodwa uyazi ukuthi wenzani. Ubonga nje waphila. Kodwa uyazi ukuthi wenzani emuva. Manje bazalwane, qaphelani ukwenza. Unyathele ngonyawo lwenono. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu mase uthinta ongo wakhe ufana nokuthi umhlokoloza ngomuno esweni. Ungafuni ukuthi igama lakho libe libi. Kube laphi. Kunabantu abadumile abaziwayo ukuthi ayikho inyanga angayingeni. Hamba yonke le ndawo. Akaphili lo muntu. Hamba uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma. Kube ngathi inyanga zilaphi kanti inkinga ikuwe. Ngifuna ukukuveza lokho. Abelaphi bayasebenza. Inkinga ikuwe. Ufuna nokuthi ubaqambise amanga ubahlolise nento oyibonayo ukuthi ayikho. Bazalwane, la emoyeni akudlalwa. Ngeke umthandazi adlale ngawe ehambe kabuhlungu indlela. Indlela yasekuthandazeni benzima. Njoba usubona ukuthi wena akukufanelanga ukuthi ubonge. Njoba ubona ukuthi akukufanelanga ukuthi unikele. Ume ngegama lokuthi umoya kaNkulunkulu lo ohleli kuye. Yes, you are right. Umoya kaNkulunkulu lo ohlezi kuye. Uyazi lo moya kaNkulunkulu awuzange wavele wehla. Angithi ibhadala ama-expense wendlela yomthandazi. Akusikho store asibhadali. Kodwa uyanikela, ukubonga lokho. Uyabonga. Abathandazi bayahambile indlela. Abathandazi bazokutshela ukuthi sikhuphukile intaba. Sikhuphukile imiqansa. Kuloku umoya kaNkulunkulu. Size sime lesigodlo. Ngikhuphukile umqansa. Ngishayiwe izimo. Ngize ngikwazi ukuthola leli duku. Ukuthi ngilithwale ngoba ngeke ngingene endlini kaNkulunkulu ungabekanga lutho ekhanda. Kungikhostile. Kunabathandazi abathandaze kabuhlungu. Baba nama-depression. Bahlangana nengqinamba. Ukuthi bagqokiswe bagqoke ngoba bakhuleka begqokile. Bayikhuphukile intaba ngeke ngibale. Ngiza kule ndaba yokuthi umoya kaNkulunkulu. Lamajazi abawagqokile. Athungwe ngemali. Ngixolise mangakhulumi kahle. Amajazi athungwe ngemali. Konke lokho kuzokusiza lezi ayiwasho. Ukuthi umoya uzuqhaqheke. Yebo umoya engcwele ukuthi uzukwazi ukukhuluma utshela abantu. Ihanjiwe indlela. Manje abantu mabangakhulumi lula.
Kubuhlungu abantu mabangakhulumi lula bathi abaprofeti abathathe nje. Akufunekanga ukuthi kube njalo bantwana basekhaya. Akufunekanga kube njalo. Baprofeti abantwana bakaNkulunkulu behleli umoya oyingcwele. Yebo abakhulumi kakhulu, bafela ngaphakathi. Kodwa into engiyaziyo uthi umuntu mesekhuleka abe sayamkhumbula loya muntu, akhale. Mawungafuni ukuthi kube wuwe okuphuma inyembezi ngawe, mawungafuni ukuthi kube wuwe, dlalela ebuseyfini, ube safe. Abasiyingozi, ayikho ingozi. Kodwa umoya nenhliziyo yakhe meyiba buhlungu ngawe, ibalisa ngawe, ivimbela wena indlela phambili. La oya khona phambili uyohlangana nomunye umelaphi, uzokutshela ukuthi la wena ojwayele ukuhamba khona ushiya nje. Maye mina ngizokusiza kanjani? Bazokutshela phambili abelaphi ukuthi kuyabongwa, ithunywa zalaba bantu asijabulanga. Manje dlalela esayidini elisafe. Mawuhleli phansi nomelaphi ekubalela uhamba lihambile, uyabona ukuthi kuyaqiniselwa la kuze kufike la bephile abantu. Inhloso yokuthi kube nezigodlo ukuthi abantu bephile. Manje mabaphile abantu, bangaphumi ezigodlweni phambili bayothola iziqalekiso. Uphume uthi wena uphuma ngokuthi uyadoja, kanti usuphuma nesiqalekiso. Awazi wena, uyobona emva konyaka ukuthi webuke emuva la uphuma khona, dala uhamba uganga ezigodlweni zabantu. So ngizokhuza ama-patient analomkhuba, ngizowakhuza ukuthi ningadlaleli endaweni ezinjalo, ngoba odokotela besilungu mawufika khona uyakwazi ukuyikhipha imali ye-consultation, ithi makumele ubuye for i-treatment uzole kuyikhiphile imali ye-injection. Nala kodokotela bomoya kunjalo, mawubuya khanyisa, futhi mawungenakho kulungile. Akuthiwa mawungenakho awulashwa, kulungile. Kodwa engikushoyo ukuthi khumbula lapho sizakele khona, khumbula emuva. Ngicela iNkosi ithele umusa. Amen.